sisaqalisa kwaze sathi ngesandla ngiyabhala ngikhombha. Bengithe ngisajobalele mengicabanga bengilele kanti bengiphuphuma umzala ube wathi mntanami ngiyakubona ukuba ufuna ukuhaya. Inkinga yakho ukuthi uhaya ngabantu ongazi ukuthi uhaya ngabo. Ngike ngathi uqonda ukuthini. Uke wathi inkinga ukuthi uhaya ngalabo besifazane abalahla ingane zabo zisancane. Inkinga ukuthi awuyabona lapho. Ngike ngathi kahle kahle uqonda ukuthini wathi mina inkinga ukuthi ubaba wayengishaya njalo ngagcina sengilapho ngagcina ngokumbulala nalapho futhi ngingaqondile kodwa kumele ubunhloso ngoba phela manje ngiyeza ngathi ungathi kumele